Lezi ndaba zohora lokuqala sokwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. I am still going to that committee and I hope he doesn't mind me exposing him to both Sibiya and Steve Mutsumi. Namhlanje inhloko yama-Hawks KwaZulu Natal uMajor General Lesitsha Sinona uqaleke ngokuphoqa ukuthi adalule igama lomuntu athe uyingozi njengoba ke qhubeka nokuphekwa ngembuzo eKhomishaneni kaMadlanga. Sesitholakele isidumbu sikalo obe yi-MMC ezokuthutha ekuruleni u-Andile Mgwevu nezabanye abathathu ngemva kokuthi ke imoto abebehamba ngayo yemuka nezikhukhula eMozambique. The PTT, the NEC and the Electoral Commission are better fit to actually explain what exactly transpired there. What happened there has absolutely nothing to do with us. I-ANC eGoli ithi kayihlangene namaphepha okuvota okusola ukuthi ke ngawe engqungquthela ke yokukhetha ubuholi besifunda saseGauteng yayibanjwe ngozibandlela wanyaka enye nathola ke emzini thizeni ePitoli. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC lehayi igama lami nginguDaud Phungula. Mbukeli ake singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Ikhomishana kaMadlanga igcine ikhipha umyalelo ophoqelele inhloko yama-Hawks KwaZulu Natal uMajor General Lesitsha Sinona ukuthi kakhiphe igama lomuntu wesibili elagagula ke umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi engxoxweni yabo ngeWhatsApp. USenona ukuqhubeka ke nobufakazi bakhe ke phambi kwekhomishana kizolo ubengabazo ukukhipha igama ngelokuthi ke wesabela impilo yakhe. Major General Senona kuze kwaphothulwa isithangami sekhomishana izolo emili kwelokuthi wesabela impilo yakhe uma ezokhipha igama lomuntu owagagulwa ngumkhwanazi engxoxweni yabo ngeWhatsApp nokungumuntu ochaphazeleka ezinsolweni zokusondelana kwakhe kakhulu noVusumuzi Matlala uShadrack Sibiya kanye nodaba oluthinta iPKTT. Kodwa namhlanje ijaji uMadlanga likhipha umyalelo ukuthi igama lomuntu wesibili kufanele laziwe. We do not share the concerns as much as issues of the risk or the security of the witnesses before us is a matter that we are quite concerned about. In this instance, we take the view that the general must disclose the name, must read the name as part of the whole text. That is our ruling. Emva komyalelo okhishwe ikhomishana uSenona ufunde iWhatsApp kaMkhwanazi nokulapho kube sekuvela khona ukuthi igama abesaba ukulikhipha ngelika Steve Mutsumi. The fact that he is the one who introduced our meeting to the ad hoc committee and lied under oath, he invited me to make public information, the information that he gave me, which will put his life at risk. I am still going to that committee and I hope he doesn't mind me exposing him to both Sibiya and Steve Mutsumi. Utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi sekunesikhashana eziqhelanisile emnganini bakhe noMatlala emva kokuvela obala kwezinsolo ezethusayo ngaye. Remember, I testified yesterday about what General Mkhwanazi talked about, this thing of attempted murder on the girlfriend. I became aware there, and then over and above that, he was eventually arrested. And then I said I completely cut ties with him. Kusenjalo ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu osanikezwe umhlaba khefu esikhundleni usezwakalise ukuthi ufuna ukuvela phambi kwekhomishana ngenhloso yokuziphendulela ebufakazini obethulwe nguWitness E kuleli sonto.
Amalungu ekomidi lesikhashana lasePhalamende asamile kwelokuthi ongumphenyi wamacala ozimele uPaul O'Sullivan kuzofanele afike mathupha phambi kwekomidi ukuzokwethula ubufakazi bakhe. O'Sullivan okhala ke ngokuphepha kwakhe ufuna ukwethulela ke ad hoc ubufakazi ngohlelo ke lokuxhumana lwesimanje angabibikho siqu sakhe ePhalamende. On the issue of Paul O'Sullivan, I thought the committee had taken a very clear decision that says that in the event that we get to the day where we need to finalize and Mr. O'Sullivan, having been subpoenaed, has not yet appeared before the committee, then the committee would then still be able to supplement their report when he eventually comes before the committee. As on the issue of Paul O'Sullivan, yes, we are more vested on it. Want Paul O'Sullivan to come and present himself here in the committee, and if he doesn't come, he must be subpoenaed. I think the legal team is working on those matters and will accordingly give a report to the committee. I-ANC eGoli ithi ke ayihlangene namaphepha okuvota ukusola ukuthi ingabe ngqungquthela yokukhetha ubuholi besifunda saseGoli yayibanjwe ngozibandlela wanyakenye nathola ke emzini thizeni ePitoli. Okhulumela i-ANC eGoli uMantombi Nkosi uthi ke yayinobuqotho imiphumela yale ngqungquthela. Okhulumela i-ANC eGoli uMantombi Nkosi uthi ubuholi beqembu esifundazweni isigungu esiphezulu seqembu kanye nekhomishana yokhetho yibona abantu okufanele bechaze ukuthi kwenzakalani ngenkathi kuvotwa kuyo le ngqungquthela yaseGoli nokuyilapho uLoyiso Masuku agcine sethola khona isikhundla sokuba ngusihlalo we-ANC eGoli. It was definitely a Hollywood scene that we would have seen there that had nothing to do with the internal processes of the ANC. But like I said, the PTT, the NEC and the Electoral Commission are better fit to actually explain what exactly transpired there. What happened there has absolutely nothing to do with us. Unkosi uqhubeka wathi akukho abazokusho mayelana nalolu daba njengoba kusaqhubeka uphenyo bayoze bawuvula umlomo mangabe sekuphume umbiko. We have spoken to the provincial leadership and they are yet to give us a report. Like I said, there are investigations that they're currently conducting and they've not yet brought back the report to us. Ngenkathi ebuza ukuthi ngabe basagculisekile ngokuba khona kukaDada Morero esihlalweni sobumeya seGoli uphendule wathi We are happy that considering that we have received the positive outlook from the rating agencies last year. Don't know if you would have seen those rating agencies, which indicate that there is some good work that is happening in Johannesburg. Morero useke waveza insolo zokuthi kwathengwa amavoti engqungqutheleni yaseGoli mhla zinhlanu kuzibandlela nyakenye. Uqhubekile namhlanje umkhankaso okuhlola kweimoto ezihambisa abafundi esifundazweni eGauteng kuloku kubusela okushini eAtteridgeville ePitoli. Kulo mkhankaso kuphinde kwashaqwa ke ezinye ke izimoto ezingakulungele ukuba semgwaqeni. Iyaqhubeka imikhankaso yokuhlola kwezimoto ezithutha abafundi besikole kuso sonke isifundazwe eGauteng. Lo mkhankaso ngenye izindlela zokuqinisekisa ukuthi iyalandelwa imithetho yomgwaqo nokuzama ukugwema izingozi. Kanti obambe njengenhloko zokuphepha komphakathi kulesifundazwe unabe ngempumelelo yalomkhankaso. At the beginning of the school calendar, we have impounded close to about 100 buses. Just for today, we've impounded just over 30 buses for various transgressions or non-compliance. We allow our officers to accompany these buses to schools to ensure that learners eventually get to schools. Alternatively, we request alternative transport from the owners of the buses, meaning the operators themselves. Isakhamuzi sase-Atteridgeville naso sizwakalise injabulo ngalomsebenzi oqalwe ngabakaSidlodlo. Yihle into le abayenzako. Yenza ukuthi igwema ilokhanje ingozi ukuthi singabi khona. Kanti oyinhloko yamaphoyisa omkhalo dolobha eTshwane uthi sebeshaqe izimoto ezingama40 ezingenazo izimvumo zokulayisha abafundi. At the moment by this operation we concentrated on Atteridgeville as well as Laudium as well as Lotus Gardens. So up till now we have impounded 40 scholar transport, and that is for without permits. So from that 40 we had 34 buses and 6 minibuses. uFaro phinde wancoma ukubambisana kwamaphoyisa omgwaqo kulomkhankaso oqhubekayo.
Iningi labazali nabafundi lithi lisalindeke izimpendulo kumnyango wezemfundo eGauteng malungana nekhala zongena esikoleni uqala ibanga ugrade 1 kanye ke no grade 8. Lokhu ke njengoba kumnyango wezemfundo eGauteng usebenzisa uhlelo lwe-internet ukubhalisela ke ukufunda. Intathelekezi kwelezindaba ze-SABC uCalvin Dludla usihlanganisele lo mbiko. Namanje abanye abazali beingane abafunda la esifundazweni eGauteng basakhungathekile abazi ukuthi bathathe ini bayihlanganise nani njengoba bengakayitholi izikhala zokufunda kwezinye zezikole zaseGauteng njengoba ke umnyango kuthiwa ubika imbiba ubike ibuzi ngezikhala njengoba abanye osibhinqa amakhasana besitshela ukuthi ke engathi sekugcwele kwezinye zezikole zala eGauteng ngakho kumnyango ukuthola kunzima ukuthi ukwazi ke ukufaka izingane engakayitholi izikhala uzokhumbula ukuthi izikole zavulwa ngomhla zi-14 kuyona lenyanga osekulanda isonto lesithathu manje kufundwa kodwa kunezingane ezithile ezisahlele emakhaya abazali ke bakhona la sizozama ukukhuluma nabo basichazele ukuthi ke bona bazizwa kanjani ngalokhu mama siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sicela nje usichazele ukuthi njengoba ubuya ngaphakathi bathini ukuqala nje ngizokusho ukuthi angikho happy sisile lana it's the third time ngila indaba yespace so into ebasitshela naphakathi ukuthi arofu zonke izikole abayitholayo ispace asikho izikole ezi5 abayitholayo bathola ugrade 3 no grade 6 kuphela so yiyo nje information abasitshela nento le ukuthi bazosifonela of which siyazi ukuthi siqiniso ngeke baze basifonele sisi ingane ayikasitholi namanje isikole ethini ingane ekhaya njengoba ingakasitholi isikole iyangibuza ukuthi wayini ingane eziye esikoleni nakaye esikoleni enanginampendulo for yena because makamtshela nje uzoba sad yini ocabanga ukuthi kumele yenziwe umnyango wezemfundo ukusuka manje ngicabanga ukuthi basithathele serious benze into right ingane sifunde wena njengomzali njengoba ulokuza la uzozama ukubambula yini uphazamiseka kanjani Ngiyaphazamiseka because angisebenzi into eqala angisebenzi ngiyagibela ukuza la ngiyona ama-taxi ayi-2 from la ngihlala khona so ngiyakhosteka kakhulu basiloko besijikisa bathi iza kusasa kuze kusasa bakujikisa bathi iza kusasa bakujikisa so it's painful ubuhlungu butami igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiserolebholo Mbongele sathi qo eyitolo unganyakazi siyabuya nezinye izindaba Mbongela ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele ezindabeni ke zehola lokuqala mina sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo Sitholakele eMozambique isidumbu sika Andile Mngwevu obeyilungu lekomiti ke lemeya elibhekele kezemgwaqo nezokuthutha eGruleni uMngwevu kanye ke nabanye abathathu batholeke emotweni abebehamba ke ngayo kanti ke njengamanje sixhumana nentatheli ke yeziko lezindaba ze-SABC uMbalenhle Mthetho Mbalenhle asikubingelele sokwamukele ezindabeni ke zehola lokuqala emini ekugcineni imndeni yabashonile sizokwazi ukufihla abathandiweyo bayo ngezizotha ngemva kwesikhathi ke side ihleze bomnyameni ingabe nje unjani umuzwa lapho ukhona Umoya ophansi kwalabo bomndeni sike sathola isikhathi sokuthi sikhulume naye udadewabo uAndile Mngwevu uNonhlanhla Mngwevu obekhombisa ukuthanda ukuthi angakhuluma nathi emoyeni kodwa kwathi masifika isikhathi sokuthi siye emoyeni wangabe esaba khona kodwa nangu ngiyambona engena ngiyafisa ukuthi silithole lelo thuba lokuthi sikhulume naye njengelunga lomndeni kodwa esikwaziyo ukuthi izolo sibonile lo ongqongqoshe or rather uPremier wase Gauteng efika la ekhaya ezosho ukuthi sekwenzekele isigameko lesi esibhlungu ukuthi etholakale engasekho emhlabeni lo OMMC la eGoroleni we Transroads and Transport isikhathi esinzima lesi sizwile abantu bekhuluma mayelana nokuthi ube umuntu onjani bakumbuza besho abangani bakhe bayakhuluma ukuthi ube umuntu onamahlaya umuntu ophinde futhi athanda ukuthi abe nenkolo
futhi okhonze umndeni wakhe okhonze nezingane zakhe. Saphinde futhi siyezwa ukuchazwa ukuthi uma efika ekhaya izingane sayihlezi igijima zimjabulela ngoba zimthanda, and lezo izingane lezo ngeke sakwazi ukuthi zithi zijabulele ubaba wazo. Nangu uNonhlanhla Mgwevu osekhona, sabona dadwethu isacela ungibuke. Uzizwa kanjani njengamanje njengodadewabo kaAndile Mgwevu? Mhlambe nomndeni uzizwa kanjani mayelana nalokho sekwenzekile njengamanje? Kubhlungu kakhulu. Kubhlungu ukwazi ukuthi angeke siphinde simbone umfowethu. However, kungcono ukwazi ukuthi ukuphi. Izosiphi closure nathi ezumndeni sikwazi kumbeka ngesizotha. Akukho mnandi ukubeka ithambo lenu, especially at that very young age. However, sumndeni sizothola nethuba lokuthi nathi sikhona ukugrieva kahle, kodwa kwamanje into esibhekile ukuthi silungisele umsebenzi wakhe uhambe kahle, ube muhle. Imisebenzi yakhe eminingi ayenzile asaphila omuhle, so nathi singathanda ukuthi simhambise ngokuthula nangokuhle. Ngiyabonga Nonhlanhla ukuthi ukhulume nathi. Nonhlanhla, mhlawumbe umama nobaba bona banjani? Akukho mnandi ukubeka umntanakho kakhulu kazi if beka nenzile ubuhle kakhulu, yabo. So at this current moment abekho right. However, njoba ngisho ukuthi sikhona somndeni siyaduduzana ngendlela esikhona ukududuzana ngayo, sizogrieva isikhathi masifika kahle. Okwamanje ngoba siyazi ukuthi indlela abahambe ngabe ngekho yinhle, sikufuna nje ukumbeka aphumule bese sidila nama emotions wethu after. Njoba senizwile uNonhlanhla Mgwevu ekhuluma nathi, udadewabo kaAndile Mgwevu ekhuluma ukuthi bafisa ukuthi bamhambise ngendlela enhle efana nemisebenzi yakhe emihle ashiye eyenzile lapha. Bayakhala futhi nangokuthi yize bejabula ukuthi bazokwazi ukuthi babeke ithambo lakhe, kodwa bayakhala ngokuthi ushone esamncane. Kuningi besazokwenza njengomuntu njengelunga lomndeni kanye futhi nelunga laseGuhuleni Council. Ngiziphindisele kunina estudio iNtambo. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMbalenhle Mthethwa esipikela bukhoma eseGuhuleni khona la esifundazweni eGauteng. Imndeni yamaphoyisa amathathu isidumbu zawo ezathola emfuleni iHenops eCenturion ePitoli ngonyaka odlule ngoNhlaba ithi ayikagculiseki ngombiko wamaphoyisa malungana ke nophenyo ngokwenzeka. Umbiko wokuqala kwamaphoyisa ukhomba isivinini esiphezulu njengembangela yokuphosa kwemoto emfuleni. Ngemumva kwezinyanga ezisishiyagalolunye kushone amaphoyisa amathathu ayesuka eBloemfontein elibangise eLimpopo lapho ayejutshwe khona, kusakhona ukungabaza kumalunga emndeni ngembangela yengozi njengoba ekhala ngophenyo olungaphumeli obala ngezimpendulo. Amaphoyisa athi uphenyo alikaphothulwa kepha imndeni ayigculisekile ngombiko wokugcina. The report we gave is in terms of the data that we have, the one would say the data list one to say it is an accident that has happened, but there are areas that we still need to investigate to support that. We cannot conclusively say we are done with everything. Lemndeni izwakale sokhathazeka ngendlela amaphoyisa asingethe ngayo lolu daba. We had a meeting with the SAPS where we were told, or we were given a report by experts and the whole of SAPS about what led to the accident, or to the, I'm saying accident in inverted commas because we're still questioning some things, but we are promised that we will be given a final report within a month, and all our questions will be answered. Actually, I'm not 100% satisfied until the last whistle blow. Then everything will settle down with me. Imndeni ithi nethemba lokuthi izoba nombiko ogcwele nonemniningwane ephelele uma isihlangene nabaphathi bamaphoyisa esikhatsini esingangenyanga.
Amalungu ePhalamende ngaphansi komnyango wezokubusa ngokubambisana abambeka umhlangano eMgungundlovu malungana ke nenhlelo zokuhlola komasipala abangenzi kahle esifundazweni KwaZulu-Natal ngemva kokukhathazeka okuphakanyiswa ngumcwaningi mabhuku jikelele malungana ke nesimo sezemali esingesihle komasipala abaningana. Umbiko kamcwaningi mabhuku mayelana nezezimali zomasipala ka-2023 kuya ku-2024 uveza ukuthi omasipala abangu-41 kuphela kwabangu-257 kuzwelonke abathole umbiko ongenacopho. Kubalulekile ke kuthini ukuthi uqalwe lapho ekulungisweni kwezincwadi ukuthi zime ngendlela ngoba lokho kusho ukuthi uyakwazi ukulandela isenti nesenti irandi nerandi ukuthi lihambela yakubo. Masingakwazi ukwenza lokho sigcina sinenkinga ukuthi awusakwazi ukubona la kunomkhonyovu khona, awusakwazi ukubona la kumoshwe khona izimali. Uhulumeni wesifundazwe uveze ukukhathazeka mayelana nokwehla kwenani lomasipala abathole imbiko engenacopho. Waxwayisa ngokuthi ukusetshenziswa budedengu kwezimali kanye nokungaphathi ngendlela kuyaqhubeka nokuphazamisa ukulethwa kwezidingonqangi. Kusinika ke ithemba ukubona omasipala bekhona namhlanje bezoyiphendulela phambi kwamalungu ePhalamende ngeinhlelo zabo nangendlela abaphethe ngayo. Umnyango wezezimali uthi abanye omasipala abanenkinga yezimali bayenqaba ukusizwa. We don't have the legislative power to take any particular action. All we can do is highlight it, communicate it and try and resolve it. Kulindele ukuthi ikomiti liqede izingxoxo zalo kuleli sonto. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMgungundlovu. Mbokela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu ngenyakazi. Mbokele sizibeka lapha bese kuphathele zona emini kanti ke bayezoza kwethu neindaba ngolimi lesiNdebele magamanxa ke ihora lesihlanu entambama kanti ke thina siyabuya ke ngehora lesikhombisa kusihlwa mbukeli usale kahle.